Sisi, hayi uyazi ukuthi lento mase siyibuka la, mase siyibuka la sinogatsheni, ayi ngeke sisi. Umsebenzi lento ingafuna i-TLB. Ingafuna i-TLB angisho nangezandla akekho umuntu ongayenza ngezandla lento. Ngoba angithi thina sizobe sisuka la. Sihlehle nali imitha. Inkinga ngisho nakhona emitheni. Kodwa ke futhi thina mase sibuka sesibona ukuthi kungakuhle futhi mangase kuthiwa kuhlehlwa kakhulu kunemitha livele mhlawumbe imitha lize la ngasemgaqweni. Yabo. Yonke lenhlabathi le sikhiphe iye ngaphambili soyichitha ngaphambili. Sikhiphe lesala sibeke one side khona bezokwazi ukuthi ngesikhathi sebenza umthangala bese bayilentuze khona. This is a big project kodwa ke wesisi. Yeah, ngizokusendela yonke lento le kodwa ayingeke. Kuwumsebenzi kona. Kuwumsebenzi akuyona into engenziwa ngezandla, into ezofuna i-TLB le.